Sabingelela siyabingelela sizwe sonke sakithi uphinda kuphi umuntu la ekhona use-South Africa umhlaba wonke jikelele usemazweni angaphandle uyakubingelela uDr Sibhikile la ukhona wonke umuntu osibukelayo njengamanje kule channel kaDr Sibhikile siyabingelela la khona ama-subscribers abantu abaziyo uDr Sibhikile nabantu abangamazi uDr Sibhikile siyababingelela. Ngibingelela bonke abantu nje ngikhona la ekhaya kamhlaba uyalingana la uDr Sibhikile azalwa khona. Njengoba ngihlezi ngisho ke kubantu ukuthi uma ngabe uDr Sibhikile ebonakala vela la isuke kunezizathu zokuthi sivele kule channel noma sibonakala senze video ingenxa ukuthi isuke kukhona abantu esuke sebasithintile babuza imibuzo ethile bese ke siyakwazi ukuthi lawo bantu sibaphendule leyo mbuzo esuke bayibuzile. Kule channel kaDr Sibhikile sikhuluma nje ngezinto zethu 818 isikhathi esiningi sikhuluma ngezinto esuke sibuzwe zona. Ngoba ke la bantu Dr Sibhikile udokotela ongenayo inkinga nemibuzo esuke ibuzwa abantu noma ngabe kuthiwa umuntu uyafona nje kunento afisa ukuyazi noma kunento afisa ukuyibuza siyakwazi ukumphendula kuleyo nto leyo. Cha ke aziningi kakhulu indaba namhlanje indaba ezikhona namhlanje abantu bangibuzele kakhulu bangibuza ngendaba zeziphakamiso ukuthi kanti isiphakamiso sivuselelwa nini ngabe siya expire yini isiphakamiso noma cha. Kunabantu abathi siyabona izinto zethu zihamba kahle sathatha iziphakamiso. Ngikhuluma ngabantu abathatha iziphakamiso nabanye odokotela besinto bekade bengibuza ukuthi ngabe mhlambe isiphakamiso sivuselelwa ngemva kwesikhathi esingakanani, expire mawenze njani, yini okufanele ukuthi uyenze yini okungamele ukuthi uyenze. Cha ke isiphakamiso kahle kahle into enga-expire kodwa nje into eyikhona umuntu mangabe ephila ngoba iziphakamiso kakhulu zisebenza kumuntu emzimbeni. Into ekuthiwa isiphakamiso into esebenza kuwena egazini isebenza ngawe lento esiphakamiso ngoba isiphakamiso into esuke ixhumene nesidalwa sakho ixhumene nedlozi lakho. Njengoba ngihlezi ngisho kubantu ngithi ukuphakamisa nokuthwala kufana. Isiphakamiso into esuke kuwena egazini esebenzisana nesidalwa sakho. Okusho ukuthi ngamanye amazwi njengoba ngihlezi ngisho abantu ngithi umuntu uyaserviswa njengemoto umuntu mangabe ephila. Njengoba imoto nazo ukuthi nje ngemva kwenyanga isuke seyidinga ukuyiservice. Naye umuntu ke uhamba nomuntu nakhona abe nokungcola abanakho ngani ngoba ziningi izinto esihlangabezana nazo makusile. Kuyenzeka siyithole sidle inyama zezingulube singaqondile. Kuyenzeka sihambe siye la kushone khona siyothinta idumbo. Kunemoya emibi futhi ehamba ebusuku mangabe silele. Kunemeqo esiyeqayo phansi. Abantu besimame kushaya isikhathi baye endaweni zabo uthola ukuthi wena uzohamba uyodibana nomuntu wesimame kanti lo muntu wesimame useyindaweni zakhe. Unesiphakamiso njalo wena. Konke lapho njalo sekuyaqala wenze njani ukwehla amandla wento zakho. Ingakho ke ngithi ke akubona ukuthi isiphakamiso siya expire kodwa kubalulekile ukuthi umuntu ayithole izinto zokuhlambuluka isiphakamiso. Noma ngabe yini into eyikhona kuwe esuke iyinhlanhla esuke semzimbeni yedinga ukuthi uhambe uyihlambulule uthole izinto zokuhlambuluka nje. Akumele uze kuphela unyaka wonke nje ungakazi uyithola into ehlambulula umzimba noma ehlambulula igazi. Okusho ukuthi ke ngamanye amazwi lokho kuthiwa yi-service. Futhi kubalulekile kakhulu ukuthi ke abantu bahamba bathole i-service noma ngabe kuthiwa umuntu uthatha isiphakamiso. Angabe sovele bese uyahlala nje athi hayi ngoba vele izinto zami ngayiphakamisa zi-right zihamba kahle bese esuka lapha ehlala. Yilezo indaba nje ezibaluleke kakhulu ukuthi ayikho into engadingi userviswa. Ayikho into engangcola ngoba yonke into iyangcola. Umuntu uyangcola, indlu iyangcola, wasandisana uyangcola. Yonke into iyadinga ukulina. Ingakho abantu ngibona abanye abantu nje mayifika la ekhaya kaDr Sibhikile ngithi akangene ephunguleni ayofutha lapha athi omunye hayi mina ngisafuna ukufutha sengikhathele indaba yokufutha. Ngibuke ngithi yazi lo mntakazi lutho. Kunjalo nje bafethu nodadewethu aziningi kakhulu indaba uDr Sibhikile namhlanje aniphathele zona ilezo nje ukuthi abantu
balokhu bebuye njalo nemibuzo yezinto esuka bangayiqondi kahle. Kunjalo nje okunye okubaluleke kakhulu ke la ka Dr. Spikile sekunesimo sokuthi u Dr. Spikile akasasebenzi wonke lo 7 days evikini. La ivikini ke ngicelile ke kubantu ukuthi ngiyacela namanje ukuthi ngicela banginikeze nje 2 days kuphela. Zonke lezi izinto bayithatha abantu. 2 days ukuthi nami ngikwazi ukuthi ngilungise imithi yabo, ngilungise into zabo abadinga ukuposela ama product abo nezinto abayi-odile ngikwazi ukubaposela. Noma futhi phela ufika la no Dr. Spikile umthola izinto ezinazo. Ngoba nami ngiyadinga ukuthi ngihambe ngehlathini ngiyogubha umuthi. Ngiyadinga ukuthi ngimixe imithi yabantu. Kuba nzima ke ukuthi umuntu esefikile ze kuwena udokotela. Mawusulokhu umdlula nje ubhizi nokunye kube ngathi awumnakile omunye umuntu. Bese ebona ngathi lo dokotela kanakani. So ufike kwakhe lokho ephume ngene. So ke lo 2 days ukuthi ngihlele izinto nami zokusebenza. Ngilungisayo. Ngibona ukuthi kuyalunga yini ngiposela abantu kumele ngibaposele izinto zabo. Lezi ezinye insuku zonke lezi insuku. Monday, Tuesday, Friday, Saturday. Bonke lamalanga neSunday kancane ke Sunday ngiyithatha ntambama after 2. Siyakhona lapho ukuthi sincane lapho. Ngoba nami ngiphinde ngingene enkonzweni mangabe kuyisonto. Ungafika ekseni mangabe kuyisonto. Sinjalo nje indaba. Okusho ukuthi Wednesday, Thursday lamalanga lawo yi2. Ezami lezo insuku zokuthi ngilungise izinto kumele ngilungise zenu. Nabo bonke abantu abadinga ukuposela izinto ngilungisa ama products ngifike lapho ikhona yonke into imbiza yini izinto zokuqhuma ezokuphalalizana abantu abayifunayo neziphakamiso zabo zonke ngilungisa izinto zeme ngomumo. Yilokho nje bafowethu nodadewethu owenza ukuthi ke sigcine sikhethe nezinsuku zokuthi ke lezi insuku ezimbili evikini asizukuyisebenza ngoba sifisa ukuthi kusasa mangabe ufika wena ngakusasa kwakhona uthole yonke into ikhona ilinde wena. Sinjalo nje indaba ziningi kakhulu bafowethu nodadewethu. Bayazi abantu abafisayo ukuthi babonane no Dr. Spikile. Weza nje kamhlaba uyalingana la u Dr. Spikile khona ugibela imoto eziya kwamhlaba uyalingana eBhambanana. Uza njalo straight uzodlula iJoseph Bridge. Ungakafiki kodwa eBhambanana khona isitophi okuthiwa isemathayi. Lapho uzofika kwehle khona bese ungena kwa Dr. Spikile. Uma ungenjalo uza ngemoto yakho futhi ungena khona emathayini futhi. Enjalo nje indaba aziningi kakhulu indaba olunye udaba olukhona inamba ka Dr. Spikile. Number ka Dr. Spikile 071 106 9603 071 106 9603. Number ka Dr. Spikile leyo atholakala kuyona. Mawuthe uyafona uDr. Spikile wangamthola udlulise esinye isikhashana 4 udlulise esinye isikhashana 4. Ngoba sengwazwile ama complain abanye abantu abaqonde mabefona bangamthola umuntu odokotela ngoba mawuzofona kanti sibhizi siyahlola senzani kuyenzeka mhlawumbe singashishi uanswer phinde ufone ngesinye isikhathi. Mawuwahluleka kulokho ke vele ubhale message noma usende WhatsApp message. Ngeke lapho impela na kanjani ngiyakuthembisa. Ngeke uhlala unganakwa lapho ngeke ungasizakala mawenze lezo zinto kanjani. Sinjalo nje indaba ziningi kakhulu. Ngicela abantu bangibambe evidweni elandelayo. Bye bye. Ngiyabonga.